which like into engakaze iziyenzeke kuyaqala nje ukuthi kube nengoma yomculo kaMaskandi phithizela kanje ejabulisa umhlaba wonke. Ukube lengoma le ibiculwe ngale kwabhuti omdala. Ungangiphikisa yini mangakutshela ukuthi ngabe sikhuluma ukuthi ithe ifika ku10 million kwaba khona izipho nama award noma mhlawumbe izinto ezifrenyiwe ezi-recognition kuthiwa nje ukhuba uhlukanisa unyaka like uhlukanisa unyaka ngengoma yakhe noma ingoma yakhe ithanda iSouth Africa yonke mhlawumbe yaphinde yahlukanisa unyaka noma ihamba phambili eMzansi kuthiwe nje akekho uMaskandi oyofana nokhuba since kwahamba indidane ingoma yakhe iqophe umlando ukuthi ngalo 5 months lona ibheke thothi ibheke ko ekaKhuzani ko 15 millions ngabe nje kunama recognition